phoyizeni, lokudla okunophoyizeni lokhu. Kuyangixaka futhi mina uNjabula ukuthi yena-ke manje useyadla la manje. Le nto azoyikhuluma nje akusiyo into, it's not a pleasant conversation. It's not a conversation that you can have like over dinner ukuthi nje ayi mfethu hayi it's over ngiyakugabha ubudla la uphuze yini isho into ozoyisho uhambe futhi kini la eduze nokuthi mhlawumbe ulambile-ke isho into ozoyisho uhambe kini uyodla yini. Buka manje mfethu sedla ukudla okunophoyizeni, ophoyizeni abangaqondene naye. Ingakho nje uma wakho wayehlezi ekutshela ukuthi ungadli emizini yabantu into ey'kanje. Buka abantu benzela umuntu wabo uphoyizeni, wena usuyafika usuyadla usuyashona nge-mistake into ebingaqondene nawe. Alunywe isisu awele phansi ngiyacabanga ukuthi lokho kusho useshonile. Wayengakaqedi ngisho ukukuqeda ukudla kona.